Mbukile, ngikubingelele kuze zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithembiso kwaKandlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela i-channel cofa subscribe uthokozele le video. Wembukeli, umshayeli wemoto iVW igalofu usinde kwinhlekelele yengozi eyenzeke emva kokuzithela elolini ngemumva. Imbangela yalengozi kubikwa ukuthi umshayeli wemoto encane uhlulekile ukuyilawula yabese yaqonda ngqo yayoshayisa iloli ngemumva. Ngesikhathi abesizo lokuqala befika endaweni yesigameko, bathole umshayeli obekunguye yedwa ogibele emotweni evaleleke kanzima ngemumva kweloli. Kanti ithimba labatakuli lilwa amahora amathathu lisebenzisa amathuluzi asebenza ngogesi ukukhulula lo wesilisa obevaleleke kanzima ngemumva kweloli. Ithimba labatakuli ligcine linqobile kumkhipha lo wesilisa esaphila uphuthunyiswe esibhedlela ngoba ubelimele kakhulu. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo.